Izindaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Umbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. They're taking away land, they're confiscating land, and actually they're doing things that are perhaps far worse than that. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa lithi amaphaphu phansi ngemva kokuthi uMengameli waseMelika uDonald Trump esonge ngokunqamula uxhaso lwemali olutholwa elakuleli. Lokhu njengoba esola uhulumeni wakuleli ngokudla umhlaba wabathile. Let's withhold minerals to US. That is it. If they don't give us money, let's not give them minerals. Ungqongqoshe wezamagugambi wayo uGwede Mantashe usebenzise inkulumo yakhe yokuvula i-mining indaba eKapa ukuze ayiphendulele ngemva kokuthi uMengameli waseMelika uDonald Trump esonge ngokuhoxisa uxhaso. The Government of National Unity has resolved to dedicate the next 5 years to actions that will advance 3 strategic priorities. Kubhekwe ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa abhunge ngezihloko ezifana nokudlondlobalisa umnotho uma esethula inkulumo yaminyaka yonke ayibhekisa esizweni yokuqala ngaphansi ke kahulumeni wobumbano ngolwesine kusihlwa. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa enizethulelwa uNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi ake sibheke esihamba nazo namhlanje. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa lithi elakuleli limisele ukuxoxisana noMengameli waseMelika uDonald Trump ngokukhathazeka anakho ngemva kokuthi esola uhulumeni wakuleli ngokudla umhlaba wabathile. uTrump ube esesabisa ngokuthi iMelika izogodla uxhaso lwayo eNingizimu Afrika uma uhulumeni eqhubeka nodaba lomthetho wokubuyiselwa komhlaba. Yezokuxhumana iTruth Social uMengameli waseMelika uDonald Trump usole uhulumeni waseNingizimu Afrika ngokudla umhlaba ngaphandle kwesinxephezelo kanye nalokho akubiza ngokuhlukunyezwa kwabathile. Emva kwalezi nsolo uTrump uzwakalise ukuthi iMelika izonqamula uxhaso lwayo lwezemali kuze kube ukuthi uphenyo luyaphothulwa. Terrible things are happening in South Africa. The leadership is doing some terrible things, horrible things. So that's under investigation right now. We'll make a determination. And until such time as we find out what South Africa is doing, they're taking away land, they're confiscating land, and actually they're doing things that are perhaps far worse than that. Uhulumeni waseNingizimu Afrika uzichithile lezi nsolo futhi waqinisekisa ukuthi iyaqhubeka imizamo yokuxoxisana neziphathimandla zaseMelika. Underway to engage different levels of the US or rather Trump administration. Minister Lamula will be on a call with his US counterpart in a matter of a day or so. And we think over those conversations, these issues will be put to rest. uMagwenya uqhube wathi abantu bakuleli akumele babe netwetwe ngenxa yalezi nsolo. South Africa has always been dependent on its fiscus in funding public programs, but where there's been a contribution coming from partners like the US, that contribution has been greatly welcomed. So there shouldn't be panic in terms of the sustainability of the programs that are being funded via that aid. Kusenjalo umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe aligqizi iqakala insongo zikaMengameli waseMelika uDonald Trump njengoba esesabise ngokunqamula uxhaso lwezemali ngemva kokuthi esola uhulumeni wakuleli ngokudla umhlaba. Iqembu iEFF likhwelela dilika kuMengameli waseMelika uDonald Trump ngemva kokuthi esabise ngokunqamula uxhaso lwezimali ngezinsolo zokuthi uhulumeni wakuleli udla umhlaba wabantu abathile. We want to make it categorically clear to the President of the USA that we are going to expropriate land without compensation and pursue legislative measures to do so, and no threat will stop us. Wasola umongameli waseRwanda uPaul Kagame ngokubukela phansi iNingizimu Afrika kanye nomongameli uRamaphosa esigamekweni sangemuva sokujikijelana ngamazwi. And if Rwanda has got anything to do with this, let's go for them. Because we're not going to have Rwanda dictating to us.
and Kagame speaking to Cyril the way he was doing. We know Cyril is weak, but he remains the president of our country. The way he was addressing Cyril, he was addressing us. He can't address us like that. He can't kill our people and not be challenged on that. I-EFF ikwamukele ukukhishwa esikhundleni kwemeya yasesifunda saseSidibeng yaphinde yanxusa ukuba kuhlakwaze umasipala wesifunda kanye nomasipala wase-Emfuleni. Ngingusamkela Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Sephawulile amaqembu ezombusazwe mayelana nezinsongo ezenziwe umengameli waseMelika uDonald Trump. I-AfriForum ithi kumele kunxuswe uhulumeni waseMelika ukuthi ungajezisi izakhamuzi zakuleli kodwa akubhekwe abaholi be-ANC. We will also be writing to the American government asking them specifically not to punish the ordinary people in this country, but rather to focus on ANC leaders that are acting foolishly. They strongly condemns the misinformation campaign orchestrated by AfriForum, which has now found an amplifier in United States President Donald Trump. President Trump's recent tweet, echoing AfriForum's false claims of land confiscation, is a direct result of the lobby group's ongoing efforts to mislead the global community and protect apartheid-era land ownership patterns. While the Act does need to be amended to meet the sequencing requirements as were highlighted by Public Works and Infrastructure Minister Dean McPherson, there are also opportunities to deal with other concerns that have been raised in the public since the assertion to the Act. We already experience the problems with the HIV patients, with the stopping of the US aid for 90 days in South Africa. We must do everything we can to build the economy. And if we do not going to take note of the remarks of President Donald Trump, we're going to pay a severe price. Ungqongqoshe wezamagugu ambiwayo uGwede Mantashe wenze isincomo sokuthi amazwe ase-Afrika kuzofanele ukuthi agodle lokho anothe ngakho kungamagugu uma engabe yithole sesatshiswa ke amazwe afana neMelika. UMantashe bekhuluma ngesikhathi kuvula umhlangano we-mining indaba yakulonyaka ebanjelwe enkabeni yedolobha eKapa eWestern Cape. Thank you very much. Ungqongqoshe Mantashe ugcizelele ngelokuthi izwekazi eAfrika liqukethe lonke uhlobo oludingekayo lwamagugu ambiwayo kubalwa phakathi kuwo imanganese, iCopper, ilahle nelithium kanjalo namanye amagugu ambiwayo angandile. Usebenziseke lenkulumo ukuphendula ngeinsongo ezikhulunywe ngumengameli waseMelika. uMantashe uthi uma iMelika ihoxisa usizo lwayo kuleli kuzofanele kubukezwe nokuthi akufanele yini neMelika inswinyo ngokwamagugu atholakala lapha eAfrika. With this standing threat that because you passed an Exploration Act, therefore Trump will withhold funding to South Africa. And I said, let's not mobilize Africa. Let's withhold minerals to US. That is it. If they don't give us money, let's not give them minerals. But the reality, they take our minerals, but say why we're withdrawing funding. No, we have minerals in the continent. And therefore we have something that we have. We're not just beggars. Ihhovisi likaMengameli Ramaphosa seliphawule ngokusheshsha laqagula ukuthi inkulumo kaMantashe akusona istatement esisemthethweni sikahulumeni. We will never, as South Africa, engage deliberately on a trade war with a trading partner or respond in a manner that will seek to undermine our bilateral trade relationship, excuse me, as well as our overall diplomatic relationship. I noted what Minister Mantashe said. That's not the official position of government. This issue has got nothing to do with trade. Okunye kokubhungwe ngakho kulomhlangano ngesimo seyimayini inselele ngesimo sokwentuleka kwamanzi okuhlonzwe njengesidinga ukubhekwa ngokujulile. Amaqembu ezombusazwe aveze okubalulekile kuwo akubheke enkulumweni yakulonyaka kaMengameli wezwe nokuyinkulumo ke azobe eyibhekise esizweni. Mhla ziyisithupha kwephezulu umengameli wezwe Ramaphosa uzochaza ngenhlelo kahulumeni wakhe wobumbano uzobe echazela isizwe. Lena kuzobe kuyinkulumo yokuqala kaMengameli akazoba ayibhekise esizweni
ezobihlelwa amaqembu ayingxenye yohulumeni wobumbano. Ngokulindelekile ukuthuthukiswa komnotho kuseyinto eseqhulwini emaqenjini. The key problem, the major problem facing the people of this country is unemployment, the lack of jobs. So we're trusting that when the president delivers the State of the Nation address this year, he'll really pick up at those areas and really outline bold plans to ensure that we realize the commitments that have been made to the people of South Africa. At the heart of what we want the president to talk about is how he's going to create jobs, grow the economy, and alleviate poverty. We need policy certainty, and those plans should not only be words and plans that are not actually executable, it should be plans that are implemented. In this regard, Action SA can only say that after 7 months that the GNU has flattered only to deceive, like clouds and wind that bring no rain. There have been no fundamental policy shifts. In fact, we see a GNU enacting ANC policies. I expect from the president to table a 5% GDP plan. South Africa needs growth. It needs to build infrastructure. It needs to deliver jobs. Amaqembu athafuna ukubona umengameli kanye nohulumeni wakhe bethatha inyathelo. Futhi lokho kufanele kuzwakale enkulumweni yakhe umengameli akazobe ibhekise ezweni. Mbukelo kwamanje ke sasiqunga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi we are committed to ensuring by August we deliver it, and we want to reaffirm to the people of Johannesburg that come 2025 August, the road will be functional. Imeya yomkhandlu dolobha igoli uData Morero uthi ukulungiswa komgwaqo uLillian Ngoyi nowawubizwa ke ngoBri kuzophothulwa ngoNcwaba walonyaka. Siphinde sikubingelele sikamkele uma ngabe usanda kungena odabelo liphambili besibike ukuthi Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa lithi asikho isizathu sokwethuka ngemva kokuthi uMengameli waseMelika uDonald Trump esonge ngokunqamula uxhaso lwemali olutholwa elakuleli. Lokhu ke njengoba esola uhulumeni wakuleli ngokudla umhlaba wabathile. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha eindabeni zesizulu ku SABC1 Mzansi for sure. Kanti masiqhubekela phambili ke neindaba zosuku. iDA isibhalele usomlomo weParliament uThoko Didiza inxusa ukuthi kwehliswe isibalo samalungu ombutho wezokuvikela azoba ingxenye yomviliyelo owandulela inkulumo kaMengameli wezwe azoyithulela isizwe ngolwesine. Lokhu ke njengendlela yokuhlonipha amasosha aphangalale eDRC. Specifically, we have called for the cancellation of the planned flyover by the South African Air Force, given the dire situation facing our troops deployed in the DRC. The DA firmly believes that proceeding with a patronizing presentation of military capability, while our troops face hardship abroad in the absence thereof, is not only tone deaf, but also a gross disservice to those who have sacrificed for our country. We urge Parliament to act with the necessary respect and urgency by cancelling the flyover and scaling down the military display in recognition of the challenges faced by our armed forces. Lihlahliselwe umhlazi 14 kumbasa elokubulawa kalo wabe unozinto ebafana bafana uSenzo Meyiwa. Lokho kuza emva kokuthi ummeli womsola wesithathu nowokuqala uAdvocate Charles Mnisi etshela inkantolo ukuthi ucela isikhathi ukuze akwazi ukuyilungiselela ukumela abasolwa bakhe uma sekuqhubeka iqala. They need enough time to consult their attorney and advocate, and so too the attorney or advocate needs enough time to consult and prepare and consult, if necessary, with other witnesses whom he thinks their evidence has an impact with this matter. As I am now, I'm not in a position to proceed, my lord, with the matter, because I yet have to consult with Mr. Sibiya. I've already come across certain sections in the record which would necessitate me approaching other witnesses as well to confirm the versions, to confirm whether there's a lot of things that I need to confirm, my lord.
Ithandani eyisolwa ngokutholakala nezithombe zeingane ezinqunu uDarren Velken nesinqandamathe sakhe kuvele ukuthi bayafuneka nakwamanye amazwe amathathu ngalolu daba. Kuvele okuthusayo ngokuthi lezi thandani zavezwa kanjani abaphenyi bophiko lwe-FBI eMelika. A so-called sextortion matter was reported by an underage girl in the United States of America, hereinafter referred to as the USA. The sextortion matter was investigated and reported to the Federal Bureau of Investigations. The investigations led the FBI to a website called Dunk Megas. The investigation led to applicant 1 being identified as the administrator of this website. Umbuso ke uyasiphikisa isicelo sebhayili uthi abasola bazozama ukuzo zonke izindlela zokucikela phansi ubufakazi. Okunye ke ukuthusayo ukuvelile ukuthi lezi thandani ziyafunwa kwamanye amazwe amathathu. South African Police Services has received information that there are no less than 3 countries that has made inquiries into the possible extradition of the applicants. This will definitely not be the end of the countries inquiring into the extradition of the applicants as they committed these offences internationally. Icala ke lihleliselwe lwesihlanu ukuze abameli babo baqhubeke nokwenza izethulo. Inkantolo yamantshi yaseThekwini imenqabele ibhayili usomabhizinisi uFerrell Govender osolwa ngokubulala umlisa owabe neminyaka engu-32 ubudala ngoZibandlela wanyakenye. Inkantolo yemantshi eThekwini ithi uma engadedelwa ngebhayili uFerrell Govender ungasaphazamise ukusebenza kwengalo yomthetho. Imantshi uKevin Broughton ethula isinqumo sakhe ngalommangalelwa uthe wehlulekile ukuvezela inkantolo ukuthi angathembeka uma enganikezwa ibhayili mayelana nokubandakanyeka kwamfowabo uDarren Govender ongummangalelwa wesibili kuleli cala. Enkantolo ithole ukuthi ezinye izingxenye zobufakazi bombuso ngalommangalelwa azigculisi. Enikeza lommangalelwa ibhayili uBroughton uqamise ukuthi abukho nobufakazi bokuthi angalibalekela icala. Umndeni weSisulu uShailen Singh uzokalise uvo lwawo ngesinqumo senkantolo. I will have to respect the court's decision and I applaud the investigation team, the justice team and the police investigation in bringing this case to where it is now. And on Ferrell Govender, I respect the court's decision on releasing Darren Govender. The magistrate obviously had his reasons and it's something that we got to respect. uDarren Govender unikezwe ibhayili ezinkulungwane ezingama200 kwathi umfowabo uFerrell wagcinwe ezidokuzini ejele laseWestville. Icala labo lihlehliselwe mhla zingu-26 zikaMeyi. Ezindabeni ze-SABC ngingunonjabulo Mtungwa Maqamu eThekwini. Imeya yomkhandlu dolobha iGoli uDada Morero uthi ukulungisa komgwaqo uLillian Ngoyi nowawubizwa ngoBree kuzophothulwa ngoNcwaba walonyaka. NgoNtulikazi ngo-2023 kwaqhuma igesi ngaphansi komhlaba enkabeni yedolobha iGoli kwabese kuqhuma umgwaqo uLillian Ngoyi. Lesi sigameko kwadlula emhlabeni umuntu oyedwa kwase kwathi abaningi balimala. Enye ingxenye yalomgwaqo usavaliwe namanje. Sekuke kwaqashwa osonkontileka baphinde baxoshwa. Njengamanje ikhona enye inkampani eqokelwe ukwenza lo msebenzi. The disputes between JRA and Step Up Engineering, which was appointed as a contractor, brought some delays. But it also brought some legal disputes where Step Up took to the courts. We have moved on to appoint coroner engineers who are currently on site, and there's no doubt, as you can see, work is currently ongoing. That's very, very important because we have taken lessons from the previous contractor and we cannot repeat the same mistakes. Njengoba kube nokubambezeleka, imeya zethembe ekutheni kuzothi kuphela lonyaka lo mgwaqo uzobe sewuvuliwe. We are committed to ensuring by August we deliver it, and we want to reaffirm to the people of Johannesburg that come 2025 August, the road will be functional and all our motorists now can enjoy the road. Yizo kulungiswa komgwaqo kulindeleke ukuthi kuphothule kulonyaka, ukuthuthukiswa kweindlela okuhamba kuza abantu kuzoqhubeka kuze kube unyaka ozayo.
Njengamanje ke mbukeli ake sizwe ke ukuthi kumi kanjani lapha kwisimo sezulu nomkhushula Msimanga. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singenamahloni ukuthi ke soqhubeka silindele ukuthi ke abekhona nje amathuba emvula ezingaphelezela ukuduma kakhulukazi engcenyeni esenkabeni uyongena eMpumalanga nezo lapha kwaZulu Natal abemakhulu kwethu kwentaba zoKhahlamba uyongena eMpumalanga kanjalo nasengcenyeni eseMpumalanga ngeFreestata uyongena ngqi lapha koNoto wasisho sithi liyabalela mawungena eningizimu kanjalo nasentshonalanga ebusuku banamhlanje hlabele phambili siyobheka usuku lakusasa ngivumele ngithi ke lisabalela entshonalanga kodwa ke ikhona inkungu yasekuseni ogudulu ngasentshonalanga uyongena lapha ningizimu ngale kwaloko lingasikaza ngamafu abekhona lamathuba emvula ezingathanda ukuphelezela ukuduma abemakhulu kodwa mawungena ke enkabeni yalapha Eastern Cape uyongena lapha komthatha mancane mawungena ke kwela seFreestata uyongena ke ikakhulukazi enkabeni yeKwaZulu Natal nasentshonalanga siyongena koNoto West kanjalo nokwaphindini kanjalo naseGauteng zimvula nje ezingaba lapha nalapha bemancane makhulu kodwa mawungena ke endaweni ke ephakeme zalapha eMpumalanga iSouth African Weather Service iyasikhipha isixwayiso sasebusuku banamhlanje semvula ezingathanda ukuthi ke ziphelezele ukuduma okunomgozi mawungena entshonalanga KwaZulu Natal eMpumalanga eningizimu eGauteng eMpumalanga yalapha eFreestata uyongena lapha koNoto West siqaphele kakhulu umbani kanjalo nesiqhotho kanjalo nokuthi kwezinye indawo lithanda ukudliva ngamandla kanjalo nesiphepho kanti ke nasosukwini lakusasa siyaqhubeka sithi ke singasilindela lesimo eMpumalanga yalapha Eastern Cape kanjalo nasengcenyeni ke ephakeme zalapha ikakhulukazi ke engcenyeni zaseMpumalanga sisho sithi ke kusasa emini okanye solindela ukuthi kuthanda ukushisa kukhipha umkhovetsheni kuzo zonke indawo esentshonalanga nokho eKapa lingathanda ukufudumala uyongena eEastern Cape alizu ukubekezeleka likhipha umkhovetsheni kanjalo nakoMaritzburg uyongena nalapha komNambithi kwala seFreestata kuyashisa eGauteng lifudumale uyongena lapha eMpumalanga kodwa lishisa mawungena eMessina ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Sibonge kumkhushulwa umbukeli ube nobusuku obuhle usale kahle.